Thuba ngenkululeko nangenkululeko sibikelele kunina. Hallelujah. Amen. Glory unto the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje uJesu useyinkosi. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Bazalwane nomyalezo wanamuhla enguphethe engithanda ukuba sibonisane ngawo. Hallelujah. Ake ubingelele umakhelwane ukuthi sawubona makhi. Wenze kahle wafika. Hallelujah. Siyabingelela kini abazalwane, sibulise abazalwane abasibukela live ku Facebook. Ngelihle igama lenkosi, sibingelela abazalwane ababukela amavidiyo ethu ku YouTube. Ngelihle igama lenkosi, sibulise kubazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast. Sithi inkosi yomusa ibenze kahle. Hallelujah. Glory be unto the living God. Namhlanje bazalwane sizothi shut the door. Hallelujah. Sizothini bazalwane? Shut the door. Balalonya. Hallelujah. Sizothini bazalwane? Shut the door. Glory be unto Jesus. Sinachithanga isikhathi sicela oyiphethe ngesizulu asifundele from verse 1 to 7. Hallelujah. Imandi yethu sizoyithola encwadini yamakhosi yesibili chapter 4 verse 1. Wakhala ku-Elisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofethi wathi, inceku yakho indodana yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelelisi ukuzithathela abafana bami ababili babe yizigqili. 2. U-Elisha wathi kuye, ngikwenzeleni ntoni na? Ngitshele, unantoni endlini? Wathi, incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. 3. Wayesethi hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho, izitsha ezingenalutho zingabi yingcosana. 4. Wongena uzivalele ngesivalo wena namadodana akho, uthele ezitheni zonke lezo ubeke ezingcweleyo eceleni. 5. Wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo, wona aletha kuye yena wathela. 6. Wathi izitsha sezigcwele, wathi endodaneni yakhe, sondeza kimi nesinye isitsha, kepha yathi kuye, akusekho sitsha, amafutha anquma ke. 7. Wayeseya ukumtshela lowo muntu kaNkulunkulu, wathi yena, hamba uthengise amafutha ukhokhe isikweletu sakho, uzondle wena namadodana akho ngaseleyo. Hallelujah. Ngicela oyiphethe ngesilungu bese sifundele. Hallelujah. 2 Kings chapter 4 verse 1. Elisha and the widow's olive oil. One of the wives of disciples of the prophets called Elisha said, my husband is dead. You know he feared the Lord. Now a creditor has come to take my 2 children as slaves. Elisha asked her, what should I do for you? Tell me, what do you have in your house? She answered, I have nothing in the house except a jar of olive oil. Elisha said, borrow many empty containers from all your neighbors. Then closes the door behind you and your children
into all those containers. When one is full, set it aside. So she left him and closed the door behind her and her children. The children kept bringing containers to her, and she kept scoring. When the containers were full, she told her son, "Bring me another container." He told her, there are no more containers. So the olive oil stopped flowing. She went and told the man of God. He said, "Sell the oil and pay your debt. The rest is for you and your children." Amen. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Cela umzalwane yedwa sikhulekele. Father, in the name of Jesus Christ, you are sinners and your word is a source of life. And the life of the lives which you already had is your child. It's in heaven and earth shall pass, but the way will be the same. It's in grass may wither, it's in flowers may fade, but your word remains the same. It's in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. Therefore, kushuta khuluma umuntu, khuluma namandla wonke, khuluma wena mnikazi wempilo, egameni likaJesu. Khuluma nathi kwinceku yakho, vula amadlebe, egameni likaJesu Kristu. Thulise bonke oqhobozayo ngegama nangegazi likaJesu. Siyabamukela egameni likaJesu, malisebenze in the mighty name of Jesus. We take that intent to God, by peace accomplish what He sends us with. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Amen. Besizothi namhlanje shut the door. Hallelujah. Kuneminyango bazalwane efuna ukuba sivale. Hallelujah. Kuneminyango that should remain closed. Glory unto Jesus. Ngiyacela ke sisithembe usungalivali iBhayibheli lakho, ngifuna nje ukuthi sihambisane makabonga uJesu. Hallelujah. Ngizamtshela la ngifuna ukuthi sikhumbuzane khona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma sifunda bekade khona umama la, bekade khona owesifazane. Lithi iBhayibheli lo wesifazane ubenendoda, bese lithi iBhayibheli indoda yakhe yabesiyashona. Bese lithi iBhayibheli akwasala lo mama namadodana awu-2, anamadodana amabili. Lithi iBhayibheli umtshelekisi noma the borrower yeza kulo mama seyifuna ukuzothatha amadodana akhe amabili. Hallelujah. Ubese lo mama uya kumprofeti, uthi kumprofeti, ndoda kaNkulunkulu nginenkinga ngoba umtshelekisi usefuna ukuthatha amadodana ami amabili. Uyabona kubuhlungu kulahlekelwa, kune pain ebuhlungu bazalwane yokulahlekelwa. Kune pain engathi uma ikwehlakalela onga-understanda kuyona. Hallelujah. Ngiyacabanga mhlawumbe lo mama indoda yakhe bese ikhulakhulile indala, mhlawumbe bese inokugula here and there, wathi ngiya-understanda yize kubuhlungu, at least uphumulile from his pain ukuthi inkosi ingamthatha adlule emhlabeni. Manje sekusele namadodana amabili, at least azonaka. But lithi iBhayibheli kwafika umbiko othi namadodana yalandwa, ngoba khona isikhathi
la ilosi seyifika ukuthi no, this is not natural. Khona isikhathi la ukulahlekelwa ugcina ungasakwamukeli khona ngoba sekwenzeka kaningi. Khona isikhathi la i-repeat ithi maseyenzeka sewulahlekelwa kakhulu uthi enough is enough. Hallelujah. Khona isikhathi la uzolahlekelwa ukhale u-understand mara ungakhali nje bathi mara mhlambe bese kuyisikhathi, mhlambe bese vele kufanele, mhlambe kuvuma inkosi bese kuyaphila. Then mase uthatha yonke into uyifake esikalini bese uyaqala uyabona ukuthi inamani la ngazuthi akusahambi kahle, khona lento engekho right, khona lento engekho normal. Why zonke lezi zinto zizodlalela la ekhaya? Hallelujah. Ngikhumbula omunye umama igama lakhe Naomi, lithi iBhayibheli bazalwane encwadini kaRuthi basuka baya kwaMowabi, bashiya indawo iBethlehema, indawo yesinkwa, behla baya kwaMowabi. Lithi iBhayibheli into yabenza bashiya iBethlehema Juda ukuthi isinkwa sasikade singekho, indlala bekade ingekho. Then bashintsha i-territory baya kwenye indawo. Kanti uma befika kuleyo ndawo kwaMowabi kukhona umoya khona uthi kushona amadoda. But uma befika kwaMowabi, lithi iBhayibheli kwaqala kwashona indoda kaNaomi. Lithi iBhayibheli esabheka ukuthi indoda yami isishonile, maqeda kwazoshona amadodana akhe amabili. La madodana besewa namakhosikazi bese ukulahlekelwa ngoba we need to know ukuthi yebazalwane ukuthi ukulahlekelwa kukwenza wena ubenjani, ngoba kunendlela ozoresponda ngayo ekulahlekelweni. And usually there are two kinds of people abalahlekelwayo. Lowo qala bazalwane is a fight, uyana. Hallelujah. Uthi no, this is not normal. Lowo qala uthi ngilahlekelwe, there is nothing I can do ngokulahlekelwa kwami, but this has to stop. Kahle lokakwazi ukuqhubeka kwenzeke. Lento ayingabi cycle, lento ayingabi lokhu iphinda, lento kube igreen, kube sekuba khona umunye olahlekelwayo. Lo wesibili olahlekelwayo, ukulahlekelwa kumenza bephitha. Hallelujah. Bekuna umemuyele eBethlehema Juda esezwile ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe, isinkwa sibuyile. Lithi iBhayibheli wathi umebuya, but is that not Naomi? Wathi ningambizi ngoNaomi, but call me Mara. Why? Because the Lord has made me to be bitter. Wathi I went out full, manguya sent empty. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Hallelujah. So ukuweke ukuthi mawulahlekelwa uba bitter noma uba better. Hallelujah. Then sifundele sisithembu verse 2. U-Elisha wathi kuye, ngikwenzeleni ntoni na? Ngitshela. Verse 2. U-Elisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni na? Ngitshela. Unantoni endlini? Wathi, incekukazi yakho ayinalutho endlini.
I have nothing ekhaya except for a jar of olive oil. Hallelujah. Ekhaya asinalutho except for a small jar of olive oil. Glory be to Jesus. Uthi umuntu kaNkulunkulu umwenzele. Ngifuna uqonde nayo into ukuthi whatever uNkulunkulu azoyenza empilweni yakho uzoyenza ngaloko wena onakho. Ungayi kuNkulunkulu uexpect ukuthi uzokwenzela utho kube kungukuthi wena nawe awunalutho. Hallelujah. Kezwakala bazalwane. Kezwakala. Don't come to God expecting ukuthi uzophendula uFather Christmas akupha ama-gift wena ungenalutho. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngisho kanjalo ngithela nina bazalwane. uJesu mezolapha abantu ubengabaphilisi nje, ubebuza yena umuntu athi uyakholwa na. Hallelujah. Athi umuntu ngiyakholwa, bese athi ukukholwa kwakho kwenze njani? Kukusindisile. So you need to have something when you come to God. Akwazi ukuthi ubonakale ebukholweni benkosi ungenalutho noma ungaphethe lutho. Hallelujah. Hallelujah. Yingakho-ke bazalwane, ngelinye ilanga uJesu amanye amadoda awu-4, le ndoda yayikade igula ilele kuMathiyana. Lithi iBhayibheli uma bebona ukuthi abakwazi ukufinyelela kuye uJesu, lithi iBhayibheli bahamba bayoqaqa iroof, maqeda bamehlisa ukuthi ehlele enyaweni zenkosi, ukuze inkosi uma imbona maqeda bese iyamphilisa. La madoda athi asinake esingamnika bona ukuze aphile, asinayo imali esingamnika yona ukuze menza bengcono, but we know a man ophilisayo, asimthathe simmise uJesu. La madoda umefika mehlisa uJesu wabona ukukholwa kwabo, waqeda waphilisa ogulayo. Angenze lutho uNkulunkulu bazalwane nawe ungaphethe lutho, fanele ube na something ngoba uJehova already umnikile something. Unento wena wazala ufundethe, wena unento ebekade uyiphethe, kana ukuthi uyathibethe leyo nto maqeda bese iyasebenza. uNkulunkulu uzosebenzisa yona ukuze aguqule impilo yakho. Unani endlini. Hallelujah. What do you have at home? Ngoba iyona kanye lefanele isebenze. Kahle kahle wena unamaskill wena. Kahle kahle nedwa ukuthi awanami lamaskill onawo. Kahle kahle wena unamaskill emarketing wena. Kahle kahle nedwa inkinga yakho ukuthi awunaki ukuthi ugudi kangakanani ngemarketing. Wena nje wena indaba uyasithutha wena indaba ayilali kuwe, ilala kubanikazi bazo. Wena uyakwazi ukwenza umuntu ukuthi angafune Coca-Cola ahamba ayoyithenga, ihalelwe nguwe maqeda bese uyayiphuza. Nedwa inkinga yakho awuboni ukuthi wena unekhono elingakanani. Kuba uyathengisa wena, kube bakuthengela ama-products akho, nedwa uyangabaza ucabanga ukuthi angeke baze bawathenge ngoba lento yokumaketha unayo. Nedwa uyisebenzise endaweni errongo. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to Jesus. We are busy bazalwane, busy emafonini ethu. Abanye the only thing esiyenzayo ukuhambisa indaba kuphela, kanti kube sihambisa iproduct, kube siyathengisa.
Sinabantu abaningi abasenze lutho abasizi nganesi. The only thing benza kuphela mabafuna indaba bayazi umgosi wamanje uhlala uphethwe uwe. Hallelujah. Akazidlulele even nasekutheni se ngabe baningi abakholwayo ngoba lokukhuluma uyakwazi uyabashumayeza banikele uJesu ukuze uNkulunkulu azothi well done good and faithful servant. Unefoni kunokuwami sivangele wena ukhelibambi izindaba zabantu. Hallelujah. What do you have the car? What do you have in that which you have, it is what God wants to use. And bengaphazama bengenza mistake uJehova ukunikile lento nayo lento. Ingakho lithi iBhayibheli uJesu ulanda le ndaba yamatalent. Uthi omunye wanikezwa 5, omunye wanikezwa 3, omunye wanikezwa 1. Kepha banikezwa njengangokwamandla abo. Kwazi ukuthi lo amandla akhe mancane simnike 1. Bese lithi iBhayibheli lona 1 wahamba uyukubheka. Lo thole 3 nalo thole 5 bahamba they expanded. Hallelujah. 2026 kwamazuthu unga-expanda ngoba lo nyaka udimanda abantu abazo-expanda. Lo nyaka udimanda abantu abazo-expanda ingqondo yabo, imicabango yabo bayinwebe ingagcini la ngoba ngaphandle kokuba si-expande sizoyamba. So lapha sikholwa sithandaza silama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Expand izinto oyicabangayo. Hallelujah. Ungasabi ukuhluleka. Glory to God. Asabi ukuhluleka sama. Kungcono ukuhluleka uzamile kunokuhluleka ukuzama. Hallelujah. Sithi slow. It is better to fail after you have tried than to fail to try. Hallelujah. Ngoba la examen la ekwenzeni ubani owaziyo ukuthi kuyosibeka kuphi. Glory to Jesus. Expandeni ingqondo zethu bazalwane. Sizivule zisabalala. Glory to Jesus. Because umprophet uElisha uletha lo kulomama ukuthi mama unani ukuthi I have nothing but a jar of oil. Hallelujah. Just a jar of oil. Akayiboni value on this jar. But it is just a jar. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ubese atu Elisha hamba mama hamba ukukhulumisana nabomakhelwane, hamba boleka izitsha mama. Make sure ukuthi ziningi lezitsha, plenty of them. Yebazalwane, let us expand our capacity. Let us singafuni okuncane, asifuneni okukhulu. Hallelujah. But abakwazi ukukhuluma, shoot for the moon. Even if you miss, you will land among the stars. Hallelujah. Shoot for the moon. If you miss, you will land among the stars. Elakhi gama losala likhunjulwa ukuthi lo muntu he shot for the moon. Ngoba sibizelwana ukuba sizoba average. Hallelujah. uNkulunkulu sibizele ukuthi sizokwenza izinto ezinkulu. Hallelujah. Uthi uElisha hamba utshele izitsha, hamba kubo makhelwane. Maye kube lo mama bekade abakhulumisa bomakhelwane. Maye kube lo mama bekade engabafuna bomakhelwane. Bekayobaqala nakuphi? Azoboleka izitsha.
ngoba lithi iBhayibheli, make sure ukuthi what you are borrowing is an empty vessel. Why empty? Don't take a vessel kanti nento ngaphakathi, but take a vessel that is empty. Ngoba kunemiliki efana kuba yenzeke ebazalwane asibeli empty khona inkosi izogcwala kithina. Uma sagcwele thina angeke kwenzeke lutho. Be empty. Be empty. Noma bangathi sleep, be empty. But be empty obeying the Lord. Angeke kwenzeke inkosi kwenzele phansi if you obey the Lord. Once waphambana nezwi lenkosi, that means you are full of yourself. You need to be empty. Uthi Nkosi ngilandela konke okushezweni lakho. Ngiyayithulula, I become empty ukuze wena uzogcwala kimina. Yingakho uPawuli athi akusasimina ophilayo, mina ngabethelwa kanye noKristu emnqamlezweni ukuze yena azophila kimina. Angikwazi ukuqhubeka ngiphile ingami imisebenzi yenyama ngiyibulala. I crucify the flesh because it is Christ who lives in me. I'm just void of myself. I'm empty of myself. Why? Ukuze uKristu azo-operate. Akakwazi ukusebenza endaweni akugcwele mina khona. Bazalwane, noma bebangathi ngifunde kanjani, noma bebangathi ngama-degree wami, noma bebangathi umhlaba ngohambe wonke, mangize ngagcwali mina kuze ngagcwali ubumina, noma bebangathi nami mangagcwali ubumina, let me be empty, then Christ will work in me. Because most people, they miss the point. Bacabanga ukuthi impumelelo yizinto. Bacabanga ukuthi once baba nezinto sebafikile, they are there. But whatever scenario, they miss the point. Ukuthi whatever scenario spolekiwe. Spolekiwe, sitshelekiwe. Hallelujah. Hallelujah. No. Nokufuna izinto enkulu. Awumani ufune. Funa icapacity ukuthi can you handle the big things? Hallelujah. Can you handle the big things? No, man, you can't handle them. Ngabo kwazi ukukhuluma athi if you can't stand the heat, get out of the kitchen. Ngoba ikhishi lenzelwa abathile abakwazi ukumelana nomlilo. Kunezinto namagama yebazalwane akuzukusiza ukufuna amagama amakhulu akubonakale ngemisebenzi noma sebangathanga bishop kulungile mina ngankinga okubonakala abemsebenzi uthi uJesu nobazi ngethelo akathanga nobazi ngamagama. Are the fruits there? Ngabe uyabonisa yini uthando? Ngabe uyabonisa yini ukubekezela? Ngabe uyabonisa yini ukuthi umntwana kaNkulunkulu? Angathi uyakholwa but izenzo iphambana. Nalento athi mina ngiyithelo bazalwane. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lo mama wangena endlini, uma engena endlini walalela umyalelo womprofeti wafika khona wavala umnyango. Yebazalwane fanele singene sivala umnyango
Glory be to Jesus. Hallelujah. Fanele masingena kunezinto kunabantu efanele sihambe maqeda bese sibavalele iminyango. Kunabantu efanele bangangeni kwezinye indawo. Lithi iBhayibheli uJesu mehambe efundisa abafundi bakhe wafika wabafundisa ukuthandaza abawu-12. Kule 12 ubethi umeqhubeka eyaphambili ahambe ne9. Uma umeqhubeka afika shiye ne9 bese lithi iBhayibheli ahamba aqhubeke ahambe ne3. Hallelujah. Umehamba nale 3 bese ehamba kakhulu idlula le9. Hallelujah. Bese afika ishiye le3 maqeda hamba yedwa. Kuneindawo kuneminyango ozoyingena wedwa labantu bangadingeki khona la imithandazo ethandazwa khona abantu kufanele bangayazi bangayiboni. Lithi iBhayibheli uJesu wathi ethandaze eGetsemane waqeda wezinyembezi kwamasuthi igazi athi Baba asidlulekile lesisitsha hayi ngoba ngithanda mina kepha ngokuthanda wena. Lithi iBhayibheli wathi ubuyela kwabafundi wabathola balele. Ngelinye ilanga uJesu uya emzini. Umefika lapho khona abantu abakhalayo. Lithi iBhayibheli wathi kulaba bantu umntwana ngafanga umntwana lelo. Lithi iBhayibheli bamhleka. Elesizulu lithi bamhleka usuku. Lithi iBhayibheli uJesu waqeda wathi abaphume bonke. Lithi iBhayibheli wangena ekamereni wavala umnyango. Ngoba yebazalwane kunezinto eziyokwenzeka emfihlakalweni, kunezinto engezenzeke phakathi kwabantu, kunezinto oyithola sewuvala umnyango. Shut the door. Lo mzalwane lo ngiyamthanda mina, sibonisa abazalwane uMark. Yabona ukuthi Mark, yes, brother Mark, yes, that's right. Hayi lo waseBhayibhelini ngisho lo osikhonithayo mbona sibazalwane. Mark Banizu. Yes, hayi ngamazi. Yena lo. Yawuna bese athi ngiyabambeka hayi uye lo. UMark bazalwane kule nto yakhe wathi ifone yakho waqeda wathi faka le nto yakhe ziwu2 or ziwu3. Uthi mawuyifaka njenge WhatsApp, njenge Facebook, njenge Instagram bese waphinde wathi ifone yakho mara into zokwazi ukuthi uyenze akuthi umuntu mawubona nathi anitholani kahle esimeni sokutholana yabo ubese upressa lela button elithi block efonini yakho ngoba lo block uthi ungasuki la uye police station utshela amaphoyisa. But lo block uthi ngifuna wazi ukuthi I've closed the door when ezinye izinto usakwazi ukuthi uzibone concerning impilo yakho. So it's a decision engiyithathayo ukuthi I am shutting the door. Kukhona ama-calls efanele ukuthi ungawaphenduli noma befona ngoba injongo yabo bafuna nje indaba. Abanye abantu bayajabulela ukuthi izinto ayihambi kahle, bathola izinto abazokhuluma ngazo ngey'nkinga zakho. Hallelujah. Glory be to God. Ngithi kimi bazalwane uJesu ungena
uthi umntwana kafana. Kunomama nobaba bomntwana bathemba ukuthi uJesu uzobavusela umntwana. Uthi maqedwe kusho njalo labantu abalapha bayaqala bayabahleka. Bathi ufile lo mntwana inkinto ezoyenzeka. Maqedwe uJesu uthi mabaphume bonke laba bantu ngoba ipresence yabo idisturb the miracle kaNkulunkulu. Kunabantu ongahlala nabo uthi the motion nabo ubone izinto zakho ihamba kancane, ubone izinto zakho zingenzeki, ubone into zakho ishone emuva. Ingoba ipresence yabo idisturb the flow of the miracle empilweni yakho. Angeke izenzeke imiracle usahleli nabo. Hallelujah. Noma sibanga valumnyama. Noma sifemele valumnyama. Blood is not yeah. Hallelujah. Blood is blood, water is water. Khona labezalana nabo basifuna phansi angeke ukusondeza bafuna uqeda ngami abantwana. Hayi family sayithola ngendlela. Ngoba manje we are exhausted. Ngicabangela okuhle ngicabangela okuhle. Hayi angeke ilunge. Ingakho Abraham wathi mesebona ehamba nomzana. Lithi iBhayibheli wathi mzala mntaka malume sibandawonye masinaxabana. Bangabikho uxabana phakathi kwakho nawe mntaka malume. Mntaka andi size singaxabana. Ngicela besenze kanjena mntaka andi ngoba bekuthiwe kumina phuma ezweni lakini, phuma ehlotsheni. Uye la uNkulunkulu ayokubonisa khona uJehova uyakubusisa wahamba nomntaka ade. Wathi mesebona nje wahamba na uNkulunkulu akakhulumi. Thulile uJehova. Ngoba uhamba nalo kuthiwa ngahambi naye. Ngoba nabo labantu abasaziyo bayahlupha ngoba bafuna ukuvuma ukuthi uNkulunkulu uhamba nawe, abafuna ukwamukela ukuthi bakusela nje ingoba uphakathi kwabo. Abafuna ukuvuma nyabazi. Hallelujah. Bayazi ukuthi uJehova ukhethe wena lapha efemelini. But mababheka babuka ngoS. Athi lo zenza ngcono. Lo cabanga ukuthi uye. Kanti wena ukhethiwa uyikhetha. Uthi mehamba naye athi mntakanje. Takamalume yenzani? Asihlukane. When Moya east, I go west. Moya pants, nyaphezulu. Angikwazi ukuqhubeka nawe. Ngoba mangihamba nawe, kuvuka izimpi mntakaMalume. Ngisukile ngayokulwela, belwisana nawe. Ngithi ngiyabuya, abasalwisani nawe. Wena sewulwisa mina. Kanti unjani mntakaMalume? Ngoba le phezu kwami akayakuzuyithatha. Hallelujah. So you need to close the door. Fanele abantu bangazazi izinto zakho. Hallelujah. Amanye abantu secretive right. Laba baphumelela yilaba basecretive. Ngalokho uchaza yonke into abakweleta abantu. Hallelujah. Glory be to Jesus. Omunye kusasa uzobona uhamba ngemoto, kusasa ubona uhamba ngenyawo right. Awumkweleti. Hallelujah. Ekugcineni uwe othatha responsibility yonke. Glory be to Jesus. Bathi gcwalisa izitsha. The miracle yenzeka umprofeti akekho la. Lithi iBhayibheli lo mama
elandela umyalelo lokathatha egcwalisa from that small jug of olive oil elokethela ngokwama-sizes izitsha yilokhu ziyagcwala. The more zigcwala uyathatha ubeke eceleni, the more ugcwala uyathatha ubeke eceleni. Lithi iBhayibheli waze wabuza. Sisithemba nengisakhupha khululeka. Ngiyabona ukuthi hayi sophethe into enkulu. Hallelujah. Glory be to Jesus. Lithi iBhayibheli bazalwane waze wacela wathi bring me another one. Bese lithi iBhayibheli the word came izwi lathi seziphelile izitsha. Maphela izitsha. Lithi iBhayibheli umfuma wamafutha wabese uyaqhamuka. Hallelujah. Ngoba uJehova umebusisa uyobusisa ngokwecapacity yakho. uJehova yena akanayo indawo laphelela khona. He is a limitless God. If ufuna uNkulunkulu ungaya kuye namhlanje ubone lokho, sasiqhubeka ubone okunye, sasiqhubeka ubone okunye, akanamkhawulo. Ngoba lithi iBhayibheli bonke abamfunayo bayamfumana. Uzozambuka njengokufuna kwakho. Hallelujah. Masathandaza lo mthandazo omncane lo our Father who art in heaven, lo short uqede bese uthi amen. Ongathathi that a minute. uJehova uzozambula kuwena ngaloko kumfuna kwakho. Uma usathandaza lo mthandazo lo short still lo kudla, may God bless our food. Amen. uJehova uzozambula kuwena njengalokho. But wathi Nkosi ngize la ngizoyithulula ngiyethi empty myself. Ake ngispend isikhathi nawe ngengululalule nasemthandazweni, ngingajiki kuloko okuncane, ngengutshele ukuthi wena ubani. Uzobona uJehova lokezambula kuwena ngendlela ezahlukene, ukuthi ngelinye ilanga namhlanje angiyukudla but ngiyofasta ngizile ngifuna Inkosi. Ngoba ushilo bhala kahle wathi ifuna Inkosi eksithekeni. Hallelujah. Ufuna Inkosi. Ngeke okunye ufuna Inkosi. Because once uyifuna namhlanje mawufika azambula ngalendlela uyakwazi ukuspend hour naye. Uthi awuNkosi kanti umuhle kangaka, Nkosi kanti uthembeke kangaka, Nkosi kanti uyathandeka kangaka, uyisithandwa somphefumulo wami. The more ukumfuna it is the more ubuhle bakhe. Noma kuyini engahambi kahle uzobona umusa wakhe. Inqobo nje uloku uqhubeka njalo umfuna. Hallelujah. Ungagcini Sunday kuphela uthi ngizile nje enkonzweni. Set aside isikhathi uthi manje ngisifunele Inkosi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Fanele kuhluphe into ukuthi uyakwazi ukuhlala efonini awalonke ukukhuluma nomuntu. Nikhulume nqede noma ngakhohlisa noma ngabanjani, but ungaspend lelo hour noJehova wakho. Fanele kuhluphe leyo nto ukuthi sengithe kuwe Nkosi okunye kungathatha iprecedence, kungathatha over, but hayi khona bamnawo. Ngoba if you don't spend time naye kunezinto ekuzuyibona. Yingakho kubizwa ukuthi uvalumnyama. Uthi Jesu mekhuluma ngomthandazo, before nothandaza hambani ningene ekamereni. Manifika ningena bese nivala umnyango. Hallelujah. Vala umnyango. Not in the literal sense of a door, because uzovala umnyango but ingqondo yakho ibingekho emthandazweni. You need to uvala umnyango nala engqondweni yakho ukuthi manje siyathandaza, manje isikhathi somkhuleko akudede konke. Hallelujah.
nefoni yakho uyivale ngoba nawo lamafoni ubona seyilayita la kuthandaza bese uthe ngibangifuna manje ngathi kaphuthuma manje ilokhu ikhanyisa kaningi ngithi Nkosi ngiyabuya manje hello sis ya njengoba uyayibona akwazi ukuthi isikhathi somkhuleko isikhathi sakho nenko yivale. Haleluya. Ingabi khona ezokudisturba ukuhleli nenkosi yakho ukuthi manje sengene ehlaleni nenkosi yakho uzombona uNkulunkulu angeke uqede ngendlela lo nyaka oqale ngayo uzobona amandla kaNkulunkulu ubuyinikele ehlaleni nayo. Ivesi lokugcina wabese yakumuntu kaNkulunkulu wathi sengiqedile ngenze njengokusho kwakho. Bazalwane bami siqapheleni ukwenza kwethu. Let us be cautious of our actions and our doings. Let not mina boyaleli lizwe yalesi sikhathi isidisturbe eqapheleni ukwenza kwethu. Size singenza izinto singanaki. Asenze izinto singakile ngoba we will be rewarded ngokuthi sibe obedient ngoba yebazalwane uthi umprofeti kaNkulunkulu obedience is better than sacrifice. uNkulunkulu akajatshuliswa iminikelo eminingi but uNkulunkulu ujatshuliswa inhliziyo emlalelayo kubizwa umlalela ukwenza lokho. Let us be obedient to his word. Bese uthi umprofeti mama hamba uyothengisa la mafutha. Lento bekade inganakekanga thatha yona uyoyidayisa. Kuzothi imali ebuyayo ubhadale umashonisa wakho. Maqedwe ukusalayo niphile ngakho. Izake ngutshela isimanga uthe sekambhadela umashonisa. They had enough to last them impilo yabo yonke. Hallelujah. Abengiphinde bazalwane ngathi anizwa. Uthe sethengisile lokho kusalayo baphila ngako impilo yabo yonke. Hallelujah. Hallelujah. It means there was no lack in that house based on what they had. Beka kuloko nako impendulo yakhe ayikho ngaphandle, impendulo yakhe iphakathi. Unani phakathi mekuhleli nje uthule nje unenqebo phakathi nenda ufuna ukuyibona uyayidawutha lento uthi angeke iziphumelelise but endilo kuyakuhlupha ithi impumelelo yakhila. Bheka lento nayo ngiyeke kwabani ngiyeke bheka lona. Hallelujah. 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 Fane nami. Hallelujah. Beke lona. Hallelujah. Beke lona. Ngiyeke kwabani. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngimxoxele nje kancane bazalwane. Ngiyazi yabo bazalwane ngiyazi. Mhlawumbe nabanye benu bayazi. Hallelujah. Ukuthi angikwazi umculo. Hallelujah. Angikwazi ukuhlabela. Glory be to Jesus. But ngathola i-microphone. Makumele ngikhulume. Ngiba nesikhathi.
Haleluya. Haleluya. Ngesikhathi leso sami esibekiwe, ngiyakwazi ukuthi mangikhuluma into ezwakalayo. Angimuva ukuthi ubani uhlabelela kakhulu kunami. Akusilona i-ofisi vele ngifuna ukungena kulona. Haleluya. Nala kushumayele bakhona abashumayela kakhulu kunami abangidlulayo. Mara ngithuswa yilo. Ngibhekele inkosi enginike kona yathi isabelo sami. Haleluya. Ngoba ngixoxela bazalwane ngangingenje bazalwane. Ngithi mangishumayela usihluyazi bebalala esontweni. Haleluya. Glory to Jesus. Yabona simala manje yakhumbula. Namhlanje uvukile uwide awake. Uthi awufundisa bona namhlanje uyashaya. Ingoba inkosi yenza umsebenzi womuntu. Asizenzeli bazalwane. Ngelilanga ngithi ngiyamemeza ivoice yami kube ngathi iyahamela bekade ngibhatala. Bese ngiyayeka. But uNkulunkulu the more esebenza ngawo, the more uyithola enkosini, inkosi yiye ekhulisayo. Ngoba uqhudelana nabantu, uphume emoyeni wokuphikisana nabantu. Haleluya. Thandaza ukuthi uNkulunkulu asize wena lokho kwenzayo ukwenzisisa noma bangathi awenzanga ukudlula uba akunandaba wena yenza lokho bekelwe kona uma ukwenze kahle ungaqali enkosini. Hallelujah. Father, we thank you, Lord. We lift your name on high. Siyabonga Nkosi izwi lakho. Nkosi sibonga indlela okhulume nathi ngayo. Ukhulumile simakade. Bakukhulume kanye sabuzwa kabili. Siyabonga Nkosi. Father God Almighty, siyakhuleka. Sambulele uNkulunkulu wami ukuthi yile ngaphakathi kithina. Nkosi sambulele ukuthi yini le usiphathise yona. Father God Almighty, sisize to shut the door. Baba sisize wena siyacela. Vala iminyango Nkosi that is leading us nowhere. Vala uNkulunkulu wami iminyango Nkosi that torments us. Vala Nkosi iminyango that causes us pain. Vala Nkosi iminyango emelene nempumelelo yethu. Sambulele Nkosi konke othanda ukuba sibe yikona. Sicela konke lokho sikholwa ngegama lika Jesu Kristu lenkosi yethu. Wenzekile in Jesus' mighty name we pray. Amen.